Utata uMsholozi bazomshaya eEastern Cape, bazomshaya futhi ngesibhamu. But xa bembetha ngesibhamu eEastern Cape abazubulala noyi1, bazomnikeza nje bazombonisa ukuthi hey sikhona and lento uyenza siyifuni. It's about to go down. Yabona mawamba uthuka abantu abarongo, akekho umuntu ongenadlozi, bafethu amadlozi ayathwetyulwa. Aninadlozi na, aninadlozi, nazo profeta ngo-17 wa-17 bani profeta aninadlozi. uyozisola ukuthi wawusholoni. Uyambe ngithanda umuntu othulayo. Ubhaka inkinga yakhe akandazi ubhaka, futhi ucabanga ukuthi ngenxa ukuthi ndingakwazi ukuthetha, ucabanga ukuthi ngenxa ukuthi ndingaphuwanga ukuthetha abe seqala ngoku ethi uzothusela mina. Awundethuseli. I'm not the type yokundethusela into xa ndiyithethe into kuJacob Zuma kwi-MK party. I'm a first person I'm sure ngondwe ukubona uJacob Zuma esiza. I'm a very first person uJacob Zuma mezoregister i-MK party. Uzontshela ukuthi wena awunadlozi, uzontshela ukuthi awunadlozi lokunuka. Ungayisho kanjani ukuthi awunadlozi? Ngiyakwazi ukuthi ayibukela nale ilento le nimsherele bafowethu. Ngiyakwazi ukuthi ayibukela ezokhuluma ukuthi aninadlozi, awunadlozi lando inhlozo lokunuka. Kwenzakalani manje? Kwenzakala kuncinci andethuselwa zimpatha mina, intathela zindethuseli mina. Into ndiyibonisa iplana mina, ndiyibonisa iplana ndiyithethe. Ubalwela njani abantu abalwelayo if uwiki le ndlela le? Inkosi enjani le iwiki kangaka bafowethu? Uhamba usithi ulwela abantu ngokuthini? Bekoba ngcono if ebesisithethi lo muntu even esepolitiki. I think ebezoba ngcono kakhulu. Futhi ngabasimsupporta 100%. Ngabasimsupporta 100%. Officially besizothandaza ukuthi kube neorganization ezokuthatha. Yabo, even namanje if ungathi yaphenduka ungena kwipolitiki uye kubunyanga ngoba ubunyanga unabo, ukuprofeta unako. Ziyeke ezondwezo. Into endiyithanda xa ndiprofeta ubaba uJacob Zuma, bekunabantu abaninzi man, bekunabantu abaninzi phaya abasurround ubaba. Sawubona urban legend, bekunabantu abaninzi abasurround ubaba and those people ba respecta kakhulu. And what I love, that person uthandaza thandwe ngisho nala shate khona kule mizi ashate kuyo, not umzi. Iphathi engazange ndiyithande, akunamuntu wathatha istand wathi mna Simba bengicela ukuthi singenza njani ukuthi simsize mhlambe engezanga. So mna njengoSimba ngibese ngiqhamuka nesolution ukuthi no, into esingayenza singenza kanje, senze kanje. So kusho ukuthi isalahlana apho, salahlana apho because amandla mina ndiwaphiwe. Uyabona, amandla futhi ndinawo, and amandla abantu bayawabona, abantu bayawafila. Even nobephikisa ukuthi uSimba kanawo amandla, uyabona manje ukuthi uSimba unawo amandla. Uyabona, nobephikisa sithi ha uSimba kanamandla, uSimba this uSimba that, uyabona manje ukuthi uSimba unamandla. You understand? So kwaba ne-misunderstanding when it comes to kubaba uMsholozi. That's why kwa-end up izinto the way ezingakhona, because xa izoqala thi nginobufakazi obungangendlovu okukhuluma oko because of uyabona naye ukuthi kushubile. And ndasho ukuthi ma-South Africa utata uMsholozi bazomshaya e-Eastern Cape, bazomshaya futhi ngesibhamu. But xa bembetha ngesibhamu e-Eastern Cape abazubulala noyi1, bazomnikeza nje bazombonisa ukuthi hey sikhona and lento uyenza siyifuni. And ubaba uMsholozi akazufa,
So ndasho ukuthi ubaba bafowethu njengoba bezomshaya angeke azathethe. You understand? Because aka trust him too. And that was the first thing and I told her from even nasebantwini aba close naye bathi Simba siyakuva thina siyakuva khehla. Ndikhuluma ngabantu abadala la ngabantu abajulileyo. Ndikhuluma ngezibari zikababa uJacob Zuma la. Bathi thina siyakuva but lo muntu aka trust even abafazi bakhe. You understand? So i misunderstanding ma MK yaba lapho.